Nginibingelele ke nginamukele kwi-Real TV One Stories igama lami uNelo the Lace bafethu ngiyabonga ukuthi nivulele video lena ngihle nosisi la usi-emailelile wasibhala nge-email washare nenamba yakhe samfonela sakhuluma sa-arrange nansi email address yami la ube straight to the point ngachazi eziningi ube straight to the point ushaye file number yakho ukuze ngikwazi ukuthinta kanti ke le video lena is sponsored by EasyBet. Wena ya create i-account yakho no-EasyBet usebenzisa promo code yami uLove50 maningi ama-benefits ozowathola ke ezowabona la escreenini. EasyBet is the best okwangampela. Siswami angikubingelele ngikwamukele kwi-Real TV One Stories. Uyaphila? Ngiyaphila bhuti wami, njani? Ngiyaphila nami. Ya, ngiyathola i-email yakho mengiyifunda nje. Usisi uyachaza la ukuthi ube usisi wasemakhaya wafika emadolobheni noma ngisho imaphi emadolobha wagcina sehamba nobhuti aba-right. Mhlambe awusithathe usibeke isitori sakho sihamba kanjani? Bhuti wami, yazi nginenkinga la. Kunomunye nje ngingathi ubaba ngisho kanjalo because ubaba omdala, uyabo. So like okay, wangishela ubaba into eyithi ayikaze zaba serious, yabo, ngathi ngenza nje nami, yabo. Yebo, ngoba because bengifuna leyo mali leyo, yabo, imali engenayo. Uma ukushelela ukuthi ube intombi yakhe noma nje ukushelela ukuthi nisizane. Wayethi sisizane kahle because vele umuntu onomuntu vele ushadile vele. Okay. So nami ngikaze like ngamfaka like enhlizweni yami, yabo. Mina ngangenakena ngenxa yemali, yabo. Okay ke sathandana ke nalo noGuy, angisho kanjalo. Yebo. Sathandana okokuqala nje sisaqala akukaze kwaze kwaba serious, yabo. Sasifike nje engifonele sambe siyobhuka, yabo, nje senze lokho nalokho anginikeza imali, yabo. Okay, menginikeza le mali ukunikeza sort of uyakukhokhela noma nje uyakublessa nje. Uyangiblessa ngisho kanjalo. Futhi asibize le blessa lakho. Singayibeka kanjalo ubhuti ubless. Okay. Siqhubeke. Yebo. So senze lokho nalokho ekseni anginikeze leyo mali leyo. Imali njengemali bhuti amafuna uqamba amanga because nami leyo mali bingiheha kuyena, yabo. Nanoma kuthiwa mhlambe nangifonelanga, yabo, yimina bengimfonela ngimtshela ukuthi okay sacela uhlale endaweni ukuthi okanye ngithi ngifuna imali ukuthi, yabo. Bengacucuza ngifuna uqamba amanga. Mangithi 1 nje uthi 2, yabo. Yebo. Okay. So kwahamba isikhathi makuhamba isikhathi ke mina nobaba lo neblessa noma ngayibeka kanjalo. Okay. Makuhamba isikhathi ke iblessa lengifonela, yabo, bese sikwazi ukubonana even semzini wakhe ke manje, yabo. Umfazi wakhe akusomuntu ahlala nomfazi wakhe uyahamba aphinda abuye, yabo. Uhlala emakhaya umfazi, uhlala emakhaya, uhlala emadolobheni yena ubaba lo. Okay. Hayi bhuti wami, ngelinye ilanga, uyabo, engibize ngifike kwakhe. Hayi kube mnandi kube njana sihlale sixoxe wena, uyabo. Kuthi ngelinye ilanga sekusebusuku nje, yabo. Hayi yimi neblessa la. Nokuthi angazi noma mhlambe benakhona ukungidraga angazi because ngilanga nje bengilala naye kungenzeki lutho futhi ngiphuma ekuseni nami kanti ukwenzakaleni ngami, yabo. Hayi into engangayinaka leyo, yabo. Hayi hamba isikhathi ngenza lo hamba isikhathi kwathi ngelinye ilanga kanti ebusuku ngilele naye saheva ngisho kanjalo. Masenza leyo nto leyo yena nokuthi vele mhlambe ngeke ngize ngiphaphame, yabo, kade ngize uphaphama ngathi ngiyaphaphama yo angikholwanga bhuti wami. Indaba Angikholwanga into engayibonayo inyoka engakanani mangithi ngiyazibuka umbhede umanyofonyofo igazi yonke leyo nto leyo, yabo. So makwenzeka kanjalo futhi warelaxa ngathuka mina, yabo. Wamane nje bangehlisa wathi hayi musu ukuthuka ungenzi lutho ungakhulumi lutho futhi lento eyibona la izogcina la awikhulumi ngaphandle even nomngani wakhe awumtsheli. Ngivele ngithuke mina ngezwe ngiqhaqhazela ngalowo mzuzu ngisenhlungwini ngiyavavazela ngalowo mzuzu. Futhi inyoka bisisithweni sakho sangasese. Ibisithweni sami sangasese bhuti wami. Okay. Ngezwe ngishaya uvalo kwangathi ngiyaphupha kwamina, yabo.
angitshele ubaba Londini athi kumina angakhulumi ngatsheli umuntu lento lena izophela la mangake ngakhuluma kuzophela nje ngami yabo ukuthi mina ngisayidinga le mali komele ukuthi ngiqhubeke nalento le yabo because vele bazi naye ukuthi nje vele noma yini beyenza yena angivale ngemali ngenxa ukuthi nami phela imali bengidinga yabo since uma wami engasasebenzi yabo yimina bengisize ekhaya ngimuma ngimfele omali egrocer yabo ngimsiza lapha nalapha ya bekuyimuntu abefaka imali kakhulu ekhaya yabo so ke kuhambe kanjalo ubaba lo angitshela ukuthi nje hayi makuthi nje ngiyaqhubeka mina nalento ngizoba right uzoza impilo yami nje ibe right yabo yonke into engiyifunayo esikhathi leso ngizoyithola uma ukuthi mina nje ngivuma nje lento le yabo phela nami sengiyasaba phela manje nami lapho yabo sakukhuluma manje ngisaba ukukhuluma yabo ngingaze ngithole nami sengifala ngathi ngife kanjani la yabo ngayithola ngavuma futhi sengivumela ukuthi phela ngisasela kwakhe yabo ukuthi akarelax na angawenzi lutho yes ukuthi phela engazi mhlawumbe engibulale mhlawumbe yabo nga relax nami ngathula ngathi hayi kulungile sizoqhubeka lapho nje ngenhliziyo ngiyasho ukuthi hayibo ngeke ngikwazi ukuyimela mina lento ngempela okay kulungile ngihambe ngithi cela uthatha ishawa because vele ngase ngimoshakele vele yabo khona njalo ebusuku phaphama ngahamba ngafike ngawogeza ngase ngithi umuntu encancela ukuthi ngibuyele endlini wathina kusebusuku ngeke ngize yenzeke lonto le cela ukuthi ngilinde kube sekuseni sengisaba ngisho ukulala ke manje inkinga yami uqhubeke ngilale manje la angisafisi phela ukuba la uyabo hayi ngibekeze ngithi akunankinga ngize nje umuntu oright kodwa ngikazi ukuthi yabo manje angisekho right kulungile ngikwenze lokho lapho ke nje ubuthongo kaze baze bafika kwaze kwasekuseni ngibhekile yabo kwathi nje ukusa kwaziwa yimina ekuseni vele bese ngigezile ngani ekuseni imlo yasento zami anginikeze imali ubhuti babantu angineze u30k ha yebo usually nje benginika malini benginikeza uma 25 bani benginika shema ngifuna uqamba amanga okay yebo ngihambe nalowo mali leyo yabo ngithi athi ngalowo mali leyo kumele ngihambe mhlawumbe ngiye eclinic uma kuthi kanjani yabo usaqhubeka kusablade yebo okay ngihambe ke ngendlini naleso samba semali hamba isikhathi ngiyabona ukuthi ngiyonakala manje yabo because bese kunezinto bekade seyiphuma kumina ngaphansi isithunzi sangasese yebo okay bese ngimane nje ngigula ngibathe kube khona into eziphumayo ngihamba odokotela kufane ngaze ngangisho ku-x-ray yabo bathi nje hayi ababoni lutho yabo ngihamba abantu besizulu basebasha ukuthi no wena wala nomuntu kanje yabo sima kahle usuza ngikuthola ngisho kanjalo so ubaba yena lo usaqhubeka naye ngenxa yemali noma sowayeka indaba yakhe hayi bhuti wami ngayeka manje mefona akafonelini ngamblocker ngaphuma kuyena uyafona phela ngeze inamba engazazi but nje ngiyibamba nami ngayazi once ngeze uthi uyeni ngeze ivoice yakhe ngidropa same time ngiblock same time inamba angisafuni lutho ezongihlanisa naye because lempilo bese ngiphila ibhlungu manje ngoba manje ngonakele manje mina ngiphuma into engazazi senginelinye iphunga engalazi kwamina so angisayithandi lempilo bhuti wami ya ne eceleni ubunalo iboyfriend engangawe yebo benginayo iboyfriend ukuthi like ibingakunikezi le mali le engithola kuleli place yabo yebo so ithini ke yona ngamanje wena usuthi ukhona iphunga ongasaliqondi kahle and into eziphumayo ngabe aware into enzakalayo no ngamtshela phela ngathi yazi nginenkinga ngiyagula ngangamtshela iqiniso obvious ngeke ngize ngisho iqiniso but kuyena ngathi nje yazi ngiyagula ngikho right yabo so kumele ukuthi nje mhlawumbe ngibone odokotela lemane ngibuza kwenzani ngami ngifihle mina uma ufuna ungibona bese ngigcina sengibaleka ngiyasaba phela ngithi yebo ya ne let's say ke lento lena ayizange ikugulise but yenzeka wawuzomnyeka lo baba lo considering imali boyithola and futhi awuguli kuba yenzanga lento ngifuna uqhamanga
angiboni ukuthi into bengayiyeka manje because bese ngibona nami ukuthi hayi cha imali ngiyayithola ngifuna uqamba bangekhaya ngiyasiza into engiyidingayo ngiyakwazi ukuthi ngiyithole yabo bengizoqhubeka ukuthi bengizophelela laphi nama ngazi but ngenxa ukuthi phela uyazi nawe imali bhuti wami ukuthi iyafaka nelungeni. Okay, no, indaba yakho ngiyayizwa. Sizoyi-arrange indaba yakho sokutholela abantu aba-relevant abazokwazi ukusiza and ngiyafisa if khona omunye obukayo othi yena into enje useke wahlangabezana nayo and umela lapha endabuko useke wamsiza umuntu noma mhlambe nje umuntu nje in general oseke waba kwi-situation efana nayasisi ungibhalele nawe email usho ukuthi cha wena wasizakalaphi ukuze lo umela lapha endabuko lo wasizakala kuyena noma la wasizakala khona wethu sesontweni noma ikephi sikwazi ukuthi siye ngoba kunosisi la owakwafika lekhaya ethi kunento ehambayo ngaphakathi kuyena imovie sokweselesele sagcina sikwazile ukuthi alekeleleke noma ngingabanga into eyaba easy but iyagcina yenzakalile so nawe ngizokusa same person lo ongamusa kuyena sengizela ukuthi nomunye mekhona omunye amaziyo ngoba phela nezinyanga ziba busy zinezo ezenza everyday so yeah nesibonga nje ukuthi cha awushonile ngoba abanye bayashona kulezi zinto ezifana nalezi. Kusiyami. Mhlambe kumuntu wesifazane omncane kunawe noma ongangawe noma ongaphezulu kwakho osayifisa lempilo yobukhazikhazi yamablessa ungathini kuyena? Mina ngithi Nkosi yami ubungakaqali ungabe usaqala ngoba uzoyisola yebo phela imali vele sayidinga sonke kodwa ungalingi ungazimushela impilo yakho ungaqali nokuqala neliseka kulokho okutholayo neliseka kulokho onakho ukuthi ugijimela abantu abanezimali uzolimala kakhulu ungabe usaqala kwamina kube kuyangami ngabe ngibuyele emuva manje ngila namhlanje ngenxa yokuthanda izinto yokuthanda ubukhazikhazi into engakwazi ukufinyelela kuzona kodwa mina ngishaha imali phambili qala. Okay, ngifuna uku-understand la ubhuti nisabhukha naye ngabe mhlambe embedeni umuntu kanjani umuntu owekwanelisa ngalesa sikhathi? Wengangenelisi shame ukuthi phela bengenendaba vele because inhloso yami kuyimali ukuthi yena wenzani even nento yakhe nje incane ke futhi kodwa ngangenendaba zonke izinto lezo kwamina imali inkinga yami bengifuna kuyena imali kuphela ukuthi yena unjanjanyana anginendaba. Okay, ngibuza lokho ngoba ngifuna ukubuza ukuthi senisendlini yakhe njengoba uthi ububuza umeke ubuzizwa kanjani ke afterwards mhlawumbe wawuzwa ukuthi cha ukwanelisile bobuzizwa kanjani noma unganaki? Ngiyilanga benganaka ngifuna uqamba amanga ngoba nje bengimane ngiphaphama nje ekseni ukuthi bekwenzakalani angazi lutho angithi phela vele bengidraga anginesinele nyoka yakhe manje vele bengangelanga kodwa bengivuka ekseni ngizinto yami ibhlungu yabo ngimasa yibo ngoba yena lo muntu unento encane nje manje yini pho lezi inhlungu ziqhamukapi yabo kumele ngithi hayi mhlawumbe nje nginganaki yabo ngithi hayi mhlawumbe into engekho yimina mhlawumbe ngi-overreactayo yabo. Okay, no sisami sabonga kakhulu ngokuthi uziphi isikhathi ukwazi ukushare le story ngazi isitori sibucayi ke lezi ngeke uvele usikhulume nje but usikhuluma ngoba ngempela usizo uyalidinga and nathi sokwenza kusemandleni ethu ukuthi usizo ulithole and ngiyafisa ke bafethu enibukayo bosisi abancane nani mobhuti cela bandla umuntu enze into engangamandla akhe angayifuni soft life. Yes, ikhona soft life right kanti futhi ikhona soft life wrong. So step by step bafethu kancane kancane singajaha impilo ephezulu kunathi lekhaya kasijajani umuntu nani conversation ingajaji umuntu ake sinje see next time. Stay blessed.